Ngiyabonga ke mbukeli wami. Ikhona into engifisa ukuyisho lapho ekhaya. Khona lento yokuthiwa abathakathi. Abathakathi mabefuna ukuthakatha abayi ezulwini, beza ekhaya egcekeni. Bathatha umhlabathi baye emathuneni bathathe umhlabathi. Ene abathakathi abathandazi kodwa baphethe umoya wobuthakathi. Ngicela ukuthi ungizwisise kahle. Ikhaya igceke into ebaluleke kakhulu ngoba ngisho abathakathi ila abathakatha khona. Baphehla amanzi emnyama egcekeni kwakho. Uma befuna ukuvala umuzi bathatha inhlabathi yasegcekeni bayoyisebenza ukuze lapho kungaphumeleli umuntu khona. Njengamanje ke besikade sibonga la ekhaya sibonga iminyaka le ebesishilo for 8 years sisenqabeni. Besihlaba inkomo sinebandla lonke kubuswa ngoba zonke izinto ziyabonga. Sibonga kuNkulunkulu ekhaya likamoya la enqabeni singabantwana sonke. Nasi simemezelo esiphuthumayo. Umprofeti uzalwa kaXaba egcekeni. Ngizoba nenkonzo ke nami manje obolwami yokuyobonga uNkulunkulu izinto zonke kusukela ngena eNazaretha eba nami eindaweni zonke ngisinda eBhanyeni konke uNkulunkulu engikhulula nasezintweni eziningi ezinye ngeke ngiqede. Ngomhla ka 29 ngiyake manje egcekeni kwaXaba. Imina ngiyobonga kodwa njengomuntu webandla ngoba mina senginomndeni wasezulwini. Ngizoza nebandla lapho ekhaya kwaXaba. Ibandla lasenqabeni njengoba phela imindeni emibili manje. Khona umndeni kamoya, khona umndeni owenyama. Ngiyokwenza lento okuthiwa ukubonga emadlozini. Ngiyobonga edalweni zakwaXaba ukuthi njoba kade ngibonga la sibonga le 8 years sengiyobonga ke manje ke kwaXaba ngoba phela nginomhlaba engizalwa kuwo wakwaXaba. Nesibongo lapha engithola khona isibusiso kwaXaba. Njoba ngilapha nje kade ngisekhaya umama ngithe mangifika nje izolo ngambona namhlanje futhi ngafika ekseni mangihamba ngaya ekhaya elikhulu. Ngamfica ekhona empedeni wangibamba ngesandla wangihawula kuyisibusiso ke lokho. Ikhaya igceke eliphethe isibusiso. Ngibiza bonke ke abantu ngizoba nenkonzo ngibiza onke amaqhawe koDurban zonke indawo eKwaZulu Natal koSwaziland ngibabizela ekhaya la ngizalwa khona ngomhla ka 29 June and 30. Ngifuna ukuthi ngizobuye ngimemezele ukuthi inhlelo izoma kanjani. Kodwa kubalekile ngifuna ukuthi ungasali kule nkonzo. uNkulunkulu ungibonisa izinto ezinkulu azobe zenza kule nkonzo ezayo lapho ekhaya emfunzini kwaXaba. Ekhaya kaBaba engilakhile enginikezwe uNkulunkulu amandla nganikwa idalwa amadlozi kwaXaba ukuthi lo yamuzi ngwakhe nguvuse ube umuzi wedalwa zakaXaba. Ngibiza ke bonke abantu lo msebenzi wonke usemahlombe wami ngizobe ngenza imhlatshelo ngizobe ngihlabile ngibonga zonke idaba ngibonga zonke bonke ngibonga zonke idala ukuthi ngiyabonga ukuthi babe nami ebunzimeni nasey'nkingeni nasekufeni la ngidutshulwa khona kodwa omkhulu bonke bavimba ezweni likamoya ukuthi umphefumulo wami ngizobeke ngiyobonga. Mawenzelwe into uyabonga. 2 ngizoba nenkonzo futhi enkulu lapho. Inkonzo yokuvula inhlanhla. Inkonzo yokuvula inhlanhla. Ngineziwasho engizokuphathela zona zokuvula inhlanhla. Kulokho ngoba ngizobe ngilapha ekhaya. Ngifuna ukuthi wena ungiphathele only 350 rand. 350 rand bese kuphatha ama 5 rand amhlophe awu2 wonke umuntu ozoba khona.
ngizoba nenkonzo ngizokunikeza mina kulo 350 rand uzothola iwasho engizobe ngikulungisele zona zokuvula inhlanhla yakho inkonzo yokuvula ngizobe ngiyenzela kwaXaba ekhaya ngoba nami ngizobe ngibonga inkonzo ngifuna ukuthi ungasali Durban Swaziland KwaZulu-Natal yonke ngifuna ungasali siyobe sibusa kwaXaba kuyobe kubusa kube khona abaculi ngisagodlileke ngifihla induku emqobeni bakhona abala ekhaya abazobe bekhona bonke abaculi bejabule lolo suku lolo usuku lokubusa kwaXaba inyama uyobe udlala ngayo inyama uyobubamba ithambo liphakamisela phezulu lokhu ngizojabula ngizobonga ukuthi uNkulunkulu ezintweni zonke umphefumulo wami ngaba awusekho emhlabeni ukuba idalwa zakwaXaba lokho enginakho ngaba anginakho ngaba akukho zidalwa zakwaXaba ngibiza bonke abantu ngizoba nenkonzo futhi yokulayita amakhandlela lapha wena ozobukhona lapho ngiphathela u50 rand wekhandlela eceleni ngisazomemezela ukuthi inkonzo zizoma kanjani zizohamba kanjani ngicela uhlale nami la ngoba ngifuna inkonzo yokuvula inhlanhla yakho iwasho khona iwasho engizokwenzela zona special okuthiwa angizenze ziyophuma kule mbewu yakho ka 350 rand bese uphatha ama 5 rand amhlophe abe u2 wena ozoshisa ikhandlela wena phatha u50 rand konke lokhu uzokwenza kulo 350 rand nama 5 rand awu2 ngizobe ngikwaXaba ngizobe ngisedalweni zakwaXaba ezangibeka lapha ngizobe ngimemeza amathonga ami ngimemeza umveli ngango ngiwamemeza ngisekhaya egcekeni abaphele bonke abantu ngibabiza yonke KwaZulu-Natal ngibabiza koVryheid ngibabiza yonke indawo Durban ngibabiza Mtuba uLundi abaqala ukufika abantu ngaba uLesihlanu phatha ingubo yokulala kulokhu ngizobe ngilungise kakhulu ngihlela izinto eziningi ngizobe ngihlelile ngoba ngizobe ngihlela izinto eziningi abantu abaphelele ngikutshela ukuthi mhla ka 29 and 30 sobe singekho la June kwafika ukuphila ngifuna abagulayo ngifuna izingane enamadimoni ngifuna ukuthi wena onesibaya phatha umquba ngifuna uphatha umhlabathi wasekhaya baphila abantu uzavuleka izinto baphila usefikile umprofeti usefikile ngimema wena sangoma ngimema wena mfundisi ungahlali ngimema isangoma othi mina ngisangoma ngiboni ngimema umfundisi othi mina nginebandla angiboni lutho akuyi phambili ngumfundisi anginamoto anginalutho abaphela abantu ngobuningi babo inkonzo le engizoyenza yokubonga nokuvula inhlanhla zimbili inkonzo phela mina ngumprofeti lapha ngumprofeti ngizobe ngithandazela abaphuma abantu ngobuningi baba baphela abantu ngiyababiza indawo zonke mbukeli wami ungaphuthela lungisa njengamanje imbewu yakho ka 350 bese ulungisa ama 5 rand amhlophe abe u2 mbukeli wami okuningi ngizokumemezela angizokwanda kakhulu la ngineyiwasho zonke khona iwasho esiqeda ulcer nansi insebenzo iqeda ama ulcer insebenzo ayibabi ungathi nje futhi isudinyana mawuyiphuza iqeda ama ulcer iqeda ama piles ayaphela ama piles la wena sowuhambile lo umaphilisa lo ngiphethe yamadoda nansi yamadoda indoda akusajabulwa sekukhona ulaka lapho egcekeni sekukhona ulaka endlini sekukhona ulaka umama usenolaka nje endlini uthethisa ubaba akusahambi kahle nansi insebenzo uqonda thwilo ozokunikeza amandla ndoda ukuze isimo sibuyele kwesejwayeleke endlini ngiphethe insebenzo futhi wena unayilonda sikashukela noma isiphi isilonda esingapholi nansi insebenzo isikhona ke insebenzo u200 rand nje kuphela
Fona njengamanje siningi iwasho. Fona njengamanje nazi inamba zenyuka kwi-screen. Fona njengamanje. uDr X yamthola ngolesine 1-on-1. Umthole futhi ngomgqibelo 1-on-1, umthole futhi ngesonto 1-on-1. 500 rand ukubona umprofeti, 500 rand. Ngithi-ke mina ngomhla ka-29 and 30 June asidibane lapha kwaXaba inkonzo yokuvula inhlanhla, inkonzo yokubonga. Ngizobe ngimisa amatende, ngizobe ngihlaba inkomo, angazi zingaki inkomo, I don't know, but inkomo zobe zikhona. Kuyobe kudliwa, kuyobe kubuswa kwaXaba. Kulokhu ngihlele izinto eziningi. Ungasabi usuka eMpumalanga, usuka kuphi, ngibabize endaweni zonke. Kuyobe khona abaculi, kuyobe kugiywa, kuyobe kujatshulwe, kuyobe kudliwa emagcekeni oShwabada, uNonkosi owashwabadela indlovu namakhasi azo. Usazazi nje wena ithakalo zakini, awusazazi. Wazi nje ukuthi oJoe Biden, oTrump, kodwa wena bongelo zakini izinto zabezizwe. Ngithika baphela abantu. Maqhawe ngiyanthanda kakhulu umprofeti wehla ngobonda njengesicaphucaphu. uNkulunkulu makanibusise nonke, aniphe umusa, aniphe uthando. I love you. Uma uyavuma abaphela abantu 29 June and 30. Ngifuna abagulayo, ngifuna abathi siboshiwe. Kobe kwenzeka imangaliso, abaphuma abantu ngomningi, baphuma zonke indawo abantu abaqala ukulungisa manje. Ngifuna ukukhulekela amanxeba. I just want to pray for wounds. Futhi angifuni ujahe ngoba uma usesipotini ubungajaha uhamba ubuhlala kuze kusekuseni. When you entertain yourself there, sometimes you nikholwa kakhulu ezipotini. believe to those places. Kodwa manifike la nibe nokukholo okuncane. A minor faith. Ngoba ngifuna ukukusiza I just want to get you delivered kulamanxebo nawo. from the wounds that you encountered. Mina ke ngumuntu kamoya. I'm the spiritual person. Futhi ngihamba nezithunywa I go with the messengers zikamoya. of the spirit. Khona abantu abanamanxeba. There are people that are scars Hayi and ukuthi wounded, awabo. not from their, Asukela emndenini. they heritage them from the families. Amanxebo wathwele. The wounds that you Njengamanje encounter, unawo amanxeba. you do have scars on the wounds. Khona ubuhlungu obukhona There kuwe. is a pain, excruciating pains that you do to you. But ubuhlungu The obula kuwe pain inxeba that you are feeling now, akulona from the elakho, wound, it's not alenziwanga yours. nguwe. You are not the one who's responsible. Amanxeba The asemndenini wounds wakini. from your family, where you are emerging from. Khona inxeba lokuthi The awunamzali, wound that you don't have parents, ushiwe uyihlo. left and abandoned by your biological father. Namanje inxeba Up lakhe until now, enhliziyweni that wound Alipholi. is still smarting. noma uhleli Even if you are sitting there, ushiye umama you abandoned by uyacabanga your mother. manje ngizophila ngani. Oh, how am I going to Bekungcono survive? kukhona umama. Very better when my mother was Bekungcono still kukhona alive. ubaba. My father, biological father, Kunabesifazane still phakathi alive. kwenu Some women abakhalayo njengamanje, they are banamanxeba. mourning and they are wounded ukuthi basele bodwa because they bondla are abandoned. They ingane. are providing for the children. Unamanxeba Are ey'ngane wounded because engazalwa. of the children that are not born by. Lokhu kusamele sikuxoxe ngelinye ilanga. We have to discuss it about at one stage. Angazi ngakhuluma kanjani ngelinye ilanga. One day. Ngoba kunabantu abangahleli kahle othandweni Some people are not enjoying their love ngenxa yamanxeba ey'ngane. because of the wounds of the children. Ubaba ufike Oh, nezingane. the father brought in Nomama some wafika children. nezingane Mother angayizali. came with children that Kulo are not baba. from the same father. Nobaba ufike nezingane angayizali kulo mama. Different biological mother, Manje different khamba biological khambeke father. umama bese bamubi Mother will lezi be ngane. looking like a Nobaba bad sometimes person. abe mubi Father lezi will be ngane looking angayizali. bad against Bese the kuthi children ukuhlala that kwabo even laba bantu their whole kube nenxeba. will be wounded.
ngoba isikhathi esiningi izingane Most cases, children, engazalwa nguwe foster children, zijwayele ukuba nenkinga they used to have it. inhlanhla nje ukuthi izingane They don't oyithole fortunate nalomuntu wakho with the sikuhlonipha person to noma respect oyithole you. nalo Even baba you found with the ngoba zithi father. akusuye umama lo This is not a genuine mother. of imali us. kababa le enjalo All those things, sinamanxeba they are wounded khona abantu people. abahlezi There are people that are staying Othandweni. within the love affairs. but amanxeba Yet the eyingane wounds of the engazalwa children wena and uyazama not ukuthi you are uyayilokhuza trying in your power. uyazama ukufuna You're trying to ukuyinelisa surpass but and satisfy ingane them. ayibukeli ukuthi They umama are still not satisfied. You are not their biological mother. ziningabi inkinga ezihlasela Problem abantu that are attacking people. eziyi problem Inkinga. so akusuye umama akusuye ubaba lo Not ngane our genuine ayinahlonipho father. suye ubaba akusuye umama Root against them, not a father, not a nobaba mother. abe mubi The kumama father will nomama play agcine the semubi bad sekukhona child, like a ukuxabana mother. basahlalisana There is a nabantu conflict. samele Don't be uxoxe wrong. ukuthi lezi You need ingane to lezi discuss ezitholakala them. ngaphandle That's your- kungenziwa that's your njani teaching ngokwenkolo father. Through church. angikho ke lapho Another. ngila emanxebeni No. Yeah, njengamanje the wounds. khona inxeba There onayo is a wound that is smarting on your khona life. izinto ozenzayo Are things that we are performing. ezi-wrong that kodwa are uyaqhubeka incorrect. uyazenza You nawe are awuyithandi ukuzenza You don't like to do them, kodwa uyazenza but you are still doing them. lokho engikuthandayo What I like, angikwenzi I don't do. lokho What I engingakuthandiyo don't like yikhona is engikwenzayo the thing. Ah, I'm busy awuthi with it. nehle- nehle Oh, let kahle. me come back. lokho engikuthandayo What I like, engabe ngiyakwenza I ngikwenza should have done. Did kodwa not do lokho it. The engingakuthandi thing that I did not like, ngiyithola sengenza I khona end up doing those things. lokho engingakufuni What I detest inxeba kanti a inxeba wound elisukela emuva emanated from behind where you are coming from. khona owayenza lento Someone was performing the same Emndenini irregularity within the family. manje wenza lento ubuye You uyisola are ukuthi doing "Ewu, this. lento ngiyenze kanjani futhi mase kusile ucabanga ukuthi After lento le now, ngiyenze kanjani you kodwa uthuka realize uyenzile you have done it already. amanxeba asukela Those are the emuva wounds that you have inherited from your family. kunabantu abasemanxebeni People that are wounded. njengamanje kunomuntu Right now, someone. inhliziyo yakhe ibuhlungu Their heart is waphikwa painful, uyise refused by the akamazi biological uyise father, wathi does not know the uyahanjiswa wafika biological wathi father. wathi uyise And son, akusingane yami This le is not my offspring. lelo nxeba That wound likhona kuwena is still smarting. unenxeba To njengamanje have a wound alipholile leli nxeba cannot be cured. ushiwe ubani Abandoned uyihlo by your biological father. ungalindelanga You did not expect it. manje mawuhleli uyacabanga ubaba ucabanga Imagining yourself, umama thinking of mother and all of them. amanxeba Those are the wounds. amanxeba The wounds. kunamanxeba There are wounds akhona empilweni that yakho are within your life okumele that siwakhulekise you should pray for. amanxeba The namhlanje wounds today. and amanxeba The wounds. lana khona umthandazo Listen, there is a prayer. ake ngikhuluma Let us imfihlakalo speak about confidentiality now. khona umthandazo There is a wenyembezi prayer of umuntu tears. umthole angathandazi One is ngomlomo mourning, not kodwa praying kwehla for the inyembezi man. Then the inyembezi zakhe mayithandaza aziweli They are phansi not falling down. uNkulunkulu ukhipha inkomishi yasezulwini The container from planet of heavens. uNkulunkulu ukhipha inkomishi yasezulwini Container from the heavens. ngesikhathi ekhala lo muntu esontweni ekhala Even morning and weeping. khona umthandazo othandazwa There is a prayer that you ngenyembezi should pray through. Kugobhoza inyembezi Your iphume. tears must pour out. abantu baze bethi wenzani lo muntu ukhale kanti lo muntu uyathandaza ujulile ukhalela lento akuyona uNkulunkulu ngoba la lana bakwethu Listen, fellow. khona izinto ezibuhlungu Things that are okumele ningayitshela abantu that ey'dinga you should not uNkulunkulu disclose to our colleagues. Don't tell them to God. ngoba sometimes ukuhamba utshela abantu indaba zakho bazophuza ngazo amatiye They'll enjoy their teas. futhi okunye la enqabeni yekelana ukuhlukanisa imizi yabantu ukuthanda ukungena indaba zemizi yabantu You interfere with the other people. phumana ey'ndabeni zabantu Quit yourself from nidunga imizi other yabantu family. nixabanisa abantu Causing nixabanisa abantu problems, nibadunge nibadunge then nibadunge uyaphi la Where uyakhona are you going here? What is your destination?
khona izinto inyembezi umthandazo wenyembezi sometimes wena ungangibona sometimes ngila la ipulpit ungibone ngikhala ngikhuluma ngikhala kwesisikhathi hayi ukuthi ngisuke ngisubuhlungu ngisuke ngikhipha umthandazo wami ngesikhathi ubheka mina wena mina inyembezi zami ngibhekisa kuJehova uthi baba Father, uzele ukuzovala amanxeba enzeka ekhaya kini you came to cover the wounds that have taken place within your family. ngoba lamanxeba The wounds enza ukuthi ungaphumeleli cause you not to get a breakthrough. ugijime zonke indawo umosha imali ufuna ukuthi bonakele Money, what went wrong? What transpired? akethi ubonile lo You saw the guy then, ithonga lakhe the ancestor of this gentleman. lifika lithi khipha 6000 Izinkulungwane ezisithupha zamarandi uhambise endaweni kaNkulunkulu Oh, to the place of God. kusho ukuthi lo 6000 It means izinkulungwane lezi ezisithupha. uthethe icala His being Endaweni kaNkulunkulu. Uzovala amanxeba. Come to cover the wounds. ngoba eshayiwe He's hayi ngoba kade beaten. It's eshayiwe not because he was getting beaten. khona ishayo engaveli people that are kubathakathi victims, khona not ishayo from- eyivela emathongeni akini angazange akhululeke kahle Not free on the other side. amanxeba The wounds. zonke izizwe All the nations. zila owaseZimbabwe Now present waseMalawi Malawi and labo le ndawo This place, asinayo umuntu we don't waseMalawi have a asinayo Malawi. waseZimbabwe We don't have a asinayo Zimbabwe. umNigeria We don't have a ngoba Nigerian. sonke sigazi elilodwa One blood. You are not. ayisebenzi xenophobia la No, we are not ayisebenzi xenophobic. We ubandlululo are la not xenophobic. Sonke. You are all of us. so polisa amanxeba We are coming to cover the wounds. wemntanami izinto zakho Child of mine, your uyayithola matters. indoda You awushadi carry nje men, don't get married. konakala Something. amanxeba It's a wound. uright impela uyabonakala Okay. futhi unazo zonke izimpawu zokuba umama All the signs nezokwakha of being umuzi a dignified nawe futhi woman. uyafuna ukuthi kanti You mina also ngenzeni say, what- umuntu what- uyamthola what's manje wrong against akukhande someone? manje ahambe One love manje you and kills you. amanxeba You are wounded. amanxeba The wound. leli bandla lifana namabandla Because wonke it's not like other churches. lawakhona Yeah. nina nikhuluma ngoNoah Speak about the nikhulume God of ngo-Eliya Noah, nikhulume Elijah, ngo-Abraham Abraham. nithetha amaqala ezinye izizwe niyekela ukuthetha amaqala asemakini Concentration of the lalelani crimes committed by your bafika fathers. oNoah Noah basebenza came and went. lekwa-Israyeli They- basebenza they ruled baphisa the land. bonke oMoses Moses Eliya came, Elijah. baqeda bafa They completed their assignment and kodwa died. wena usakhuluma You are ngabo still kodwa busy wena kuthiwa talking about ungakhulumi it. You say you ngomkhulu must not bakho speak about your Kodwa ukhuluma progenitors. ngomkhulu Speak about the babaJuda. progenitors of the Jewish society. amanxeba You are wounded. unenxeba You've got a wound. akushadeki You cannot get married. uyamthola You owesifazane get a woman. uthi ubambile kanti Try kanti to inxeba keep- no, elisuka no, le no. It's a emuva wound that you have Bazali bakhe inherited. abashadanga. The parents did not get married. bahlala nje They cohabited. sizopholisa We amanxeba come to cover umthandazo this wami wound. That's my prayer today. umthandazo wami My prayer today. ngirapelela Oh, mthandazana. amanxeba The ngikhulekela wounds. amanxeba I'm praying for the namhlanje wounds. amanxeba The wounds that I'm going to pray for. inhlungu ikhona mama ushiwe umnyeni wakho Excruciation pain. obekade Jesus, kusapota ondla that ingane is taking care and paying attention. uyakhala ngaphakathi enhlizweni You're complaining within your heart. ukuba ukhona ubaba If the father was present, ngoba nobaba ukushiye nezingane father ayithola jilted with some ngaphandle children. seyiqalile Or some ukuvuka outside, they are revolting against you ngoba now. iy'ngane lezi eyibuya ngaphandle akusho ukuthi zonke kodwa isikhathi esiningi ziyabavukela omama They are revolting against ongebona their omama babo foster Bagcine sebebabi. parents. There will be a bad people. zibavukele obaba They will revolt against them. wonke umuntu okhona Everyone that is ngicela ukuthi present, mawuzwa ngoba receive the njengamanje feel right now. ngifuna ukukhuleka I manje just want to pray now. ngizokwehlisa I come to descend Ingelosi. the angel ekamoya of the spirit yokupholiswa to amanxeba cover the wounds and heal your scars. if you believe Uma ukholwa, kuzokwenzeka it will happen. uma ukholwa If you believe the lamanxeba wounds
akugwazayo that are stepping enhlizweni. within your heart. Uyabona njengamanje kunomhlungu There is wena a okubona. excruciating pain that you Bayaphumelela abantu. experience. People are getting Wena awuphumeleli. breakthroughs. You don't prosper. Uyafa umuzi Your home wakini is getting destroyed. Awuphumeleli. You don't get prosperity. Umnyama. Stuck in empilweni yakho. your life. Awuyindawo You're not stagnant. You wembethwe are ilamanxeba. covered and occupied by the wounds. Lento ifuna uyidedele You must release it. inhliziyo yakho. Your heart must be Njengoba released. sila As we are sonke present, all of us, noma yeah, ungagqoka kanjani you are wearing nekela ukuhlulela abantu. adjudicate. Umuntu noma egqoka ibhlukwe lingamvimbi lanyango ngoba kuyena owakho ulethwe ngamathonga kube njalo. Ngoba niyathanda ukujaja abantu. Nizenza uNkulunkulu engazathi niwathapha noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi Oh, social network. akubona Thixo You are nini. not deities. Le ndawo This place indawo yabo bonke place abantu for everyone. ohluphekile, The suffering, okhalayo, complaining, ogulayo. people are sick here. manje ngizokhuleka I come to pray. funa ukuthi lento ungayivimbeli enhlizweni Must yakho. release it. Do not hold it Ngoba within your unenxeba heart. enhliziyweni. Because you are wounded within your heart. Awunababa, You are awumazi fatherless. umama, You don't know your biological mother. awumazi You ubaba, don't know your biological Awusazi isibongo father. You don't even know your biological father's name. unenxeba. You are wounded. Kubhlungu It's very painful. angishumayeli lapha indaba Not zo-Abraham, preaching ngiyakhuluma about nje Abraham, ngabo. just speak about them. Ngoba u-Abraham ngeke akusize, ngeke akusize u-Eliya. La kukhona uDr. X ozosiza wena. To rescue and transform your life. Akekho omunye okhona la umiswe la. Nobody else. Ngimise uNkulunkulu ukuthi nikusize. Wafika u-Abraham wasebenza To kwa-Israyeli. his area that is a Hebrew. Mina ngifuna ukukhulume noNkulunkulu I just want wakho. to liaise with your Ukhulume God. nokhokho Want to bakho. liaise with your Ukhulume predecessors. ney'thunywa Want zakho to liaise with your messengers. ezengamele wena. They are in charge of your life. Hayi ukhulume Not to ney'thunywa liaise with the ongayiphuphi ngisuke messengers that you don't uyiphuphi. even dream Ukhuluma about. ney'thunywa People, the zakwa-Israyeli. messengers of the Israelite fellows. No-Abraham, Isaka. Uh-uh. Uyabaphupha Isaac. mawulele. Do you dream about Isaac? Do you dream about Abraham as well?